Hhayi cha urongi-ke kodwa bekungafanele wenze njalo. Bekufanele Siyacabanga ukhulume nami. uma ngikhuluma nawe wangivalela 4 days lapha ekamereni, wathi angeke ukuphumela ngaphandle ngoba ngikhuluma iy'ndaba zami ziyangihlula la endlini. Uma ngikhuluma nawe uyangikhipha ngaphandle ungixoshe, angiphakeli kwesinye isikhathi. Hayi bo, Kuze kufike lapho. kahle bo. Uqambela namanga. Sengiqamba amanga futhi Hayi bo, ngikaze ngingakuphakeli. njalo wena mama aqanga akhuluma nje indaba yababa ukuthi akuyena ubaba wami loyana. Vele akafani ngisho nakancane nami, akho ngisho lokho okuncane nje okukhona kumina naye. Ubhuti lo belokhu azi ukuthi umshana umalume, mshana malume nawe useyazi ukuthi ubaba. Sizothini isimo ngoba phela uJohn Hlanga umuntu and umuntu ohleli naye awufisi ayazi ngendlela angaqondanga lento. Eyi angazi ukuthi kuzokwenzakalani ngoba phela yena wazi ukuthi ingane yakhe le. Kodwa-ke uma ingane isikhonfesile ukuthi ize la, ayikho into esizoyenza. Sekoba yiloko okuyikona. Uma ngixoshwa ngixosha, masixabana siyaxabana. As long uma kuwukuthi yena uzobe litholile iqiniso, anginankinga. Indaba kaShana kaMenzi yaphuza umlazanga ameva nina bendlondle noPhapheganda enhlana sezansi kuyifunda zonke ikhona eNingizimu Afrika siyabingelela iBlack Live TV le gama lohlelo ke angimazi ubaba gama lami King Sichaka ngokaluqa sinawe nje la sizodingida sithola ukuthi siyalithola nisisombululo sayo yonke inkinga sibhekana nayo njengalokho ke ekhona umuntu olethe udaba lakhe simbingelele qala but sabona Yebo sabona. njani na Ngiyaphila. kana kwethu bani U-Andile Thango. Andile Thango. Thango Yebo. uThango noma uThango Thango. Fence. Oh ifence shuthi ubaba ufence Yebo kunjalo. right mfethu ake sizwe udaba lakho ithini isitori sakho namhlanje ukhala ngani Isikhalazo sami nginenkinga la noma uma awangitsheli kahle indaba kababa wami yabo. oh yeah Uyangifihlela akangitsheli ukuthi uba kahle baba wami ngoba nginawo baba angikhombisa yena engikhule naye ebengazi ukuthi uyena. okay Yabo. So kodwa makhamba mina naye ubaka lapha endlini asiwani. Asithula njengebond nje uyeza ukuthi nje ngisho noma ngihleli naye ngiyeza ukuthi akuyena baba wami lo. I connect lento Asiconnect mina naye. Yabo kuningi nje akwenzayo nami engibonayo ukuthi hayi cha akuyena baba wami. kulo baba zikhona ezinye izingane zakwenu Ezinye hayi cha asikho ezinye mina kuphela. wena nje kuphela so wena lento iqaleni nokuhlupha somdala somngane noma into obuvela okhula nayo ukuthi uyasola ukuthi ayintholani nalento ekhonde uthi ubaba Kodwa bebuya right buye futhi kube khona lokho akwenzayo yabo. Sibuye singatholani kahle hle. Yabo so ngokuhamba kwami ukukhula athi mangiqeda isikole ngene university nakhona nami bese ngibona ukuthi akuyena ubaba ngisho noma ngimbuka nje lo muntu yabo akho ngisho okugoda ukufana nami kuyena. yeah Yabo ngisho izenzo zakhe nje uyabona ukuthi ngathi useyagcina nje icala naye. Kodwa nje emndenini asikho right. Ngikho kakhulukazi right. Yeah so kulezi zinto lezokhala ngazo zokungamazi ubaba usuhambe wafika phi khona mhlawumbe obabuzayo mhlawumbe kube nezinto ezithile ezenza ukuthi nawe sofisa kungenelela abanye abantu ya ngike ngahamba ngumuntu wesiZulu yabo umuntu wesiZulu mangifika kuyena uyasho yena ukuthi uma kumele akhulume iqiniso ngoba uma umuntu waziyo yonke into kodwa kahle lo muntu engihleli naye lapha egcekeni hayi akuyena baba wami yabo khona umalume enginokuhlangana nje naye ebekade engisiza nje thothi mhlawumbe uyangibona ngesikoleni anginike leyo mali nangokusuku lengizalwa ngalo wangipha 500 yabo wathi angithenga into zokugqoka uyabo kuningi nje abuya ngisize ngakho lo malume lapha yabo uma ngangambuza ngayo ukuthi uyamazi imalume umjwayeleni mangimbuza ngayo saxabana kabi akezwani hayi bathi abakazwani naye saxabana nje kabugama umalume usendaweni vele umalume la endaweni so lento uyothi liyayikhuluma noma kodwa nitholana uma osichazele ngayo umuntu onjani uma uma si right soba u2 uyikhona nje ukuthi akafuni ungitshela iqiniso uma ukuthi kwanzakalani kahle ngixabana kule party leyo party nje mase sifika kuyona nje sithi yayiqala siyayikhuluma akaphengi ngisho ukupheka ngilapho uma ngishiye kanjalo athi kade akunginelisi nokukhona la igcekeni mina yabo
Eish. Ngibona angitshele ngezinto ey'khona la egcekeni ethi azinginelisini uyisebenzele kanzima nobaba wami bangisebenzele kanzima ukuze ngifike kule stage engikusona. Yabo konke nje lokho ahleze kusho athi kodwa nje mina nje kuyangihlula uku-appreciate. Yabo kuyangihlula uku-appreciate kwamazwe ezakuwe laqhamuka kuyena. yaqhamuka kuyena bangaqanja lifaka igama lamalume lo yabo. Hhayi wangibona ngihamba naye ngalelo langa nje wangivalela ekamereni u-2 days ethi yena ngiye kulokho ngiphumela ngaphandle ngiye kulokho ngiye kumalume laphana. Yabo kanti mina nomalume siyazwana nje naye kakhulu futhi siyazwana kakhulu. Ungahlala nawe usuku lonke impela unganankinga. Ya anginankinga naye ngimthanda kabi. Ubaba lo khonjwa kuye uma ekubona ukuthi uzalo malume anankinga. Ubaba loyana akanasikhathi nje Akanayo. akanasikhathi kwanaye futhi ujwayele umuntu ohlezi ejwayele ukuhlala emsebenzini. Yabo ngoba unamabhizinisi yena. Okay, mhlambe asimthole uma sikhulume naye sizwe ukuthi mhlambe thina masingenela lolu daba uzokwazi ukukhuluma into eqondile nathi noma mhlambe uzogcina naye esitshela lokho akutshela khona. Kodwa inhloso yethu ukuthi ekugcineni nithole usizo ngoba akumnandi masubona indodana nomama bengizwani kunento abayibangayo mhlambe esingathola ukuthi masingenelela mhlambe khona singakwenza. Asithembisi kodwa sithembe ukuthi masikhuluma naye uzokwazi usicacisela. Yebo angajabula kakhulu. Alright, asambe somthola uma sizwe ukuthi uthini mayiphawulela. Right ke siphinde sinamukele ohlelweni lethu olubizwa ukuthi angimazi ubaba sigaba sethu ke sesibili lesiyaxoxa nje siyazama ukuthola ukuthi mhlambe konke lokho esiqalile sizokwazi nokumele egcina samukela uma ke esekho lapha wathi sabona ma Yebo sawubona. ninjani na Siyaphila. cha thina siyakwazi kodwa ke awuzethule kubabukela ubani ma Oh, uNonhlanhla wakaThango. Nonhlanhla Thango Yebo. uyamazi ubhuti Yebo ngiyamazi indodana yami. indodana Yebo. mhlawumbe indodana uchaza uma ukuthi kungani umbizela amakhamera sizohlala nje nathi la Namhlanje ngikubizele ukuthi uconfess usungitshela ukuthi ubani ubaba wami. Yabo. Ngoba njalo nje uhlezi ukuthi mase ngikhuluma indaba kababa siyaxabana. Yabo. yeah So namhlanje ngike ngathi ngabafonela abacela ukuthi sicela bezongisiza ungitshele ukuthi ubani ubaba wami ngempela ngempela. Ngoba ngiyabona ukuthi lo baba enginaye lapha endlini akuyena ubaba wami. Ungibizela abantu bama-TV. Mase ikhuluma sobabili le ndaba siyaxabana ngithi so ngingakho nami ngike ngabona ukuthi ngicele usizo ukuze kwazi ukuthi ngisizakale. Hayi cha urongi-ke kodwa bengafanele wenze njalo. Bekufanele ukhulume nami. Mangikhuluma nawe wangivalela 4 days lapha ekamereni wathi angeke ukuphumela ngaphandle ngoba ngikhuluma indaba zami zangihlulwa la endlini. Mangikhuluma nawe uyangikhipha ngaphandle ungixoshe. Angiphakeli kwesinye isikhathi. Hayi bo. kuze kufike lapho Kahle bo. Uqambela namanga. Sengiqamba amanga futhi. Hayi bo ngikaze ngingakuphakeli. Njalo wena mama aqanga ukukhuluma nje indaba yababa ukuthi akuyena ubaba wami loyana. Vele akafani ngisho nakancane nama kho ngisho lokho okuncane nje okukhona kumina naye. Manje ke kusho ukuthi ke ngizocela ukuthi ngikhulume iqiniso ke la. La ubaba lo ebengizwana naye yayingekho indlela ukuthi ngivele ngimlahlele kude. Yebo. Ngoba ubengisiza bengifunda ngaleso sikhathi engisiza manje ubaba wakho kwangelula ukuthi ngikuvezele ukuthi ubaba wakho ubani ngoba kwakuzoba nenkinga kubaba lo ebengizwana naye. Mana-ke ma ithi ngikuzwe kahle ngoba mina angithi ngiphana nendawo la ngibona sanijomba nonigabawela uthi wena ma lo wakhala ngathi ubaba wakhe enihlala naye akusiyena Yebo akusiyena ubaba wakhe. ubaba wakho khona Ubaba wakho ukhona. isizathu sakho sokuthi angamazi ubaba yisiphi Ngangisaba ukumtshela. Ubaba wakhe kahle kahle sahlangana lapha yakogobela. Sinaye kusho ukuthi sazwana lapho. Ngamthola ke lo mntwana ngendlela esahlangana naye nobaba wakhe lo waye. Ke manje kumina bekungelula ukuthi ngiveze ukuthi lo baba esihlala naye akusiyena owakhe ngoba manje bengazi ukuthi kuzoba khona inkinga. mana yini ebizoba inkinga ufike wona kugobela nizokwenzani benilashwa benidla amagobongo bekwenzala Isilashwa. nilashwa Yebo. naye ubaba wakhe Yebo ubaba wakhe. so yini ebizoba inkinga kuwena ukuthi usho ukuthi usumethile lapha
yini le kuyisaba kulo obuqondene naye? Phela bengisaba ukuthi uzothi ngumuntu onjani. Ukuveza nje ukuthi sengikhulelwe ingane yomunye umuntu ekhona yena. Ube yini kuwe khona indima abeyidlala mhlawumbe bezocebuka uma ngabazi ukuthi usuwumithi? Bengifunda ngaleso sikhathi, engifundisa engenzela yonke into. Okay. So wena wachuza ukuthi uthule-ke ukuthi ingane kabani ngoba nakho ubalekela ukuthi uzolahlekelwa izinto. Ngangibaleka ukuthi ngizolahlekelwa izinto ngizongaqeda esikoleni uba wezongikhokhela esikoleni ngoba phela wengenzela yonke into. Kanti yini eyenza ukuthi ucabanga kanjalo before nilale nalo ombona ukuthi ngiyakwenzela lutho uma ngabe uqhubeka naye lo sewubaba wengane? Mfethu ukulutheka nje kwasemhlabeni engingakwazi nami okwenzekayo ngalesa sikhathi silaphaya. And le yakuhlula ukubona ukuthi akanalutho lo muntu ovumela ukuthi angene ey'nkomeni zikayihle. Uyacabanga ukuthi indlela ekuphathana ngayo laphaya ugcina sewudidekile ungazazi. Kwasanami nje ngiyazisola ukuthi kwenzeka kanjani kodwa-ke sekwenzekile. Ke isolution yini angazi ukuthi isolution ingaba yini ngoba phela manje njengoba ingane iloku ithi iyahlangana naye ubaba wayo ngqo athole u5 rand athole o10 rand nge-birthday yakhe wamnikeza u500 wathi akathenga izinto zokugqoka. Yebo nje lo muntu uyazincinganisa naye umntwana. Ke manje mina ngiyesaba ukuthi lento ivele kodwa ubaba uyazama ukuthi avele ngale ndlela enza ngayo. Kumina angazi ukuthi fanele ngenze njani ngoba ngangimtshene ukuthi mhlazane sitshela ingane ukuthi eyakhe kofanele ukuthi senze something mhlawumbe sihlanganise inkulumo bese kodwa yena uzama ukuthi ahlangane nengane engazange angitshele mina kanti ngangithe akangitshele. Ke manje makuwukuthi ke usengibizela abantu be-TV fanele ngilikhulume iqiniso ukuthi akusiyena ubaba wakhe lo esihlala naye. Ukhona ubaba wakhe uyena lamnikeza imali yezimpahla zokugqoka. Cabanga nje uthule nento engayo isikhathi esingaka. Sonke nje lesikhathi ongitsheli kanti uyazi ukuthi ubani ubaba wami. Bengingelula mntanami, bengingelula. Yazi into la engididayo leyo ukuthi wema niyakwazi ukuhlaziya umuntu wesilisa mase kwenzeka igigaba ukuthi khona angenakho. Kodwa manisazenza izinto anikwazi ukufana leyo nto. Ngiyayizwa le ukuthi uchaza ukuthi wakuphithizela yonke into lapho nanilashwa khona nawe wazi kwenzekani kuphi nini. Kodwa yini eyenza ukuthi mangase kunemiphumela ezinto enizenze kuma mistakes enu nifuna ukufaka omunye umuntu njengengane nimenze antule njengalo ukwazi ukuthi ubaba wakho muphi? Ngoba phela angithi uyasho ukuthi ubelokhu esondela lo baba emnikeza lokho amnikeza khona uyasondelana wena ukhombisa ukuthi awuzwani nalowo baba. Ngathi usho nje angamfuni kabi yabo ngidamfuni ngisho nala ahambe khona mangaqala ngifaka udaba lakhe ngakhuluma nje ngaye kuxatshwene ngelinye ilanga nje wangigila ibhaduma ngicabanga ngikusaba kabi hayi mangaqala khuluma nje indaba kababa nje ngiyaxolisa ubaba wami lo malume wami lo mangaqala khuluma indaba lo malume lo kaxatshwana we ngiyaxolisa kodwa-ke mhlambe asenzeni kanje ngoba sanekhiphile ukuthi ubani asimthole umalume yabo sizwe ukuthi yena-ke wavuma wathi njengendoda ukuthi ingane yakhe ikhuliswa kwenye indoda eyakhona ephila nanokuthi siyakuzwa kwama ukuthi wamjaja wambuka abona ukuthi angeze abe namandla okumnakekela kodwa-ke sizwe-ke ukuthi-ke yena-ke uqobo uzoyiphawulela thina. Okay, hayi singamthola. Kulungile. Yebo. Sihambeni-ke siyobheka siyamthola umalume Mbumbulu. Right-ke sasiphinde sabuya kohlelweni lethu asiqhubeke-ke nalo siza ukuthi-ke mhlawumbe siyafikani kuvuthondaba nokuthola-ke lokhu esishoda ngakho odabeni lethu seliphelele kahle. Sibingelele kubaba sawubona ba. Yebo njani igama ngosandile ngwashezi. Sibingelele baba sibonga kakhulu. Babshezi labantu abalayo yabazi? Yebo ngiyabazi. Uyabazi. Okay, mhlawumbe mfowethu uyani malume lo okhuluma ngaye? Yebo awuyini impela malume. Right, mhlawumbe awusichazele kabanzi-ke utshele yena ubaba ukuthi kungane la. Kuyaphila malume. Akuyaphila. Yebo la ngikulethele la ukuthi ngicelile ukuthi bezongisiza. Ngenkinga engibhekene nayo lapha ekhaya yabo. Uma akafuni ungitshela ukuthi ubani ubaba wami kahle.
yabo. So mina manginawe mina ngizizwa ngi-right and ungisizwe ey'ntweni ey'ningi, kuningi ongisiza kukhona. So mangithi ngiyaxoxisana nomama ngimbuza ukuthi kwenzakalani, ngimbuza ngawo, ezivele sixabane nje kabukabi. Yabo sixabana nje kabukabi uma ngimbuza ngalokho. So ngike ngathi yena ngicela ngizocela usizo ukuthi ngisizakale ukuze nginihlanganise ningitshele ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Yabo ngoba phela ngiyalidinga usizo, ngidinga nami ukuthi ngikababa wami noma zonke lezo zinto zokushisela iy'mpepho ngilungisela izinto zami. Izinto zami ziyatsheka nje ngoba ubaba ngathi akuyena lo lapha egcekeni. Uma akafuni ungitshela iqiniso. Ya. Baba-ke nje ubesho uthi umshana, ngoba esho kumshana uma la sike sakhuluma naye waveza ukuthile. Ake sizwe ngawe ukuthi-ke mhlambe lokho akushoyo khona nokwazi. Yebo kukhona kuningi. Kahle kahle akuyena umshana lo, undodana. So kwaqhamuka nje sasike kuthwaseni lapho. Oh, okay. Kwase kuqhamuka ingane. Kusho ukuthi naye unomuntu wayemsiza. Wasethi asiyifihle lento. Ngangilokhu ngibuza ukuthi kuyoze kube nini? Niyifihla lento. Ngoba iyakhula phela ingane. Oh yeah. Bathi akuzolimala okuningi. Okay. Okay-ke yakhula ingane yaqeda isikole but yathola ukuthi ziyashoda into zayo. Bathi lokhu ibuzayo sibuzane naye. Sondeza imic ba. Sibuzane naye uthola ukuthi akabuyeli eqinisweni ngoba uyasho ukuthi wayengeke ayiveze leyanto. Okay. Futhi akakwazi ukuyiveza inganeni. So njengoba seyiveze ingane-ke ngiyangilanda-ke ingane. Yebo bengiyizama ngo-500 no-20 ngazi ukuthi igazi Namandla akho nawe. yabo. Okay baba, wena njengoba uma akhombisa ukuthi akakhululekile ukuthi iphume lento ukuthi ingane yakho kwakuphatha kanjani njengendoda ukuthi ungabe seduze uyikhulisela umntwana wakho ngandlela? Kwangiphatha kabi kakhulu lokho. Kwangiphatha kabi kakhulu kangangoba bengibuye ngisho ukuthi hayi mama ubanga neqiniso. And nginamahloni ukubona ingane yami isingaka. Izothola amahlazo angaka sesizokhuluma nakuma TV. And into akhala ngayo uma ukuthi nanoba benaxoxa ukuthi ungaqala uyiveze linda nixoxe nobaba kodwa nobulokhu ubonakala useduze kwaseduze yini ebekuphusha ngabe seduze ubuzama ukuthi mhlawumbe ungalahleki kakhulu? No bekuyigazi lami kuyona bekuhambisana ngoba bekuthi nala ngihlangana nayo khona endleleni sizwane nayo noma iphuma esikoleni ngithole endleleni iza kumina ishiye ezinye izingane yabo. Futhi kwakuhambisana igazi. Alright ma, njengamanje sengifuna ukuzwa kuyini nobabili naye ubaba ukuthi sekukanje manje. Ubhuti lo belokhazi ukuthi umshana umalume, umshana malume nawe useyazi ukuthi ubaba. Sizothini isimo ngoba phela uthonhlala nomuntu and umuntu ohleli naye awufisi ayazi ngendlela angaqondanga lento. Angazi ukuthi kuzokwenzakalani ngoba phela yena wazi ukuthi ingane yakhe le. Kodwa-ke uma ingane isiconfessile ukuthi ize la ayikho into esizoyenza. Sekoba yiloko okuyikona. Mengixoshwa ngixoshwa, masixabana siyaxabana. As long makuwukuthi yena uzobe litholile iqiniso, anginankinga. Sengobona nami ukuthi ngenze njani ngaleso sikhathi masethola lo esihlala naye ukuthi ingane akusiyona yakhe. Makuwukuthi uyangibulala obuyangibulala. Makuwukuthi wenza ntoni sengiyoyamukela ngoba vele imini obesaba ukuyiveza lento ngoba ngibona ukuthi izoba ihlazo. Uma ingane yami isizoba comfort anginankinga. Yini eyihlazo, isenzo noma umuntu oyenze naye? Isenzo phela engasenzayo sokuthi ngihlangane nomuntu ngithola umntwana bese ngiyafihla. Alright. Ubaba ngiyaxolisa ukubuza ngathi akuhlangene. Uthi nani sentwaseni noma nani idle igobongo? Sasidla igobongo. Okay, waphelelaphi? Sagcina mina ngagcina ngiyekile lapha yami ngenxa yokuthi nako nje kwase kungekho ukukhululeka ngenxa yokuthi sengiyazi ukuthi sengikhulelwe. Oh, wayiyekela nje kanjani? Ngayiyeka nje. Alright. Angisho ukuthi ngithini kodwa-ke njengoba ngikuza mfowethu uma ukhala ukuthi la sengenzeka noma yini sokuphatha ukuthi ngaxoshwa kulo baba omaziyo nawe wahlala naye. Sokuthini ukuphawula kwakho uyafuna ukubona uma wakho onke ngasithebeni noma uthi akwenza kenye indlela uthini wena?
Mina ebengicela mina ukuthi uma akunankinga nokuthi kwenzakala sebahlukana, kodwa angiphe phela ithuba nami lokuthi ngijabule nobaba wami, yabo. Ya, akunankinga nokunye. Yabo, ngizokuxolela nje manje lapho ngoba usulikhulumile iqiniso. Iqiniso kade ngilifuna ngoba sengibonile nje ubaba wami nangu. Cathi uyabona ikhala lami nelakhe liyafana. Lo nekhala livulekile lapha egcekeni. Ngiyabonga nje ukuthi ungisize ngigcine ngimtholile ubaba. Ngiyaqaphela bona buka namakhala. Alright, mhlawumbe ake ngizwe-ke kuwena baba ukuthi ingane yomfana ihlale njengoba esho kunento zamasiko ayidingayo nani nani. Ukhululekile wena kumenza lezo zinto? La ngikhululekile. Awunankinga. Wona manje sikompilo lakho alishayisani nalokho. Hayi makuwukuthi phela umntanakhe fanele amenzele into ayenzayo ezomjabulisa umntwana ngoba naye wevele ekhala ngamasiko. Ke mina ke angihlangene ngasi. Awuhlangene. Yeah. Umile nje ngokuthi ukhululeke phakathi. Makuwukuthi sekuvelile nje abenze noma yini uma izoba comfort nje. Amadoda-ke aney'nkinga ey'ningi eNingizimu Afrika zokuthi amandla wawo awalingani. Uma engalingani-ke amandla kuba nesandla esenza ukuthi ikwazi ukuqhubeka impilo. Impilo-ke uma iqhubeka agcina indoda yondlelwa ingane yenye ngenxa yokuthi kusuke kubona ngathi le eqondile amandla yenayo. Isona isimo-ke esifanayo lesi nalesi sinaso. Singazama nje ukuntela sikhulume sikante kodwa ekugcineni kosuku amandla uma engekho endodeni ayibi nasithunzi. Ingakho ngisho namhlanje ukuthi amadoda asivukeni bafowethu siyozama lokho okuncane esinakho sisondele ngamandla eduze kwey'ngane zethu isinqumo esisithathe isikhathi senza okuthile mase kuba nomphumela sesimele so that ingabikho ingane ekhula ikufuna njengemali kanti ukhona nje uyaphila udlandlavana just that nawe uyayifila ukuthi awunawo amandla kanti amandla engaba khona uma isibindi sesikhona sokuthi umele okumelayo. Igama lohlelo angimazi ubaba, sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.